Sure bafethu. Lo mama lo bafethu ulala nengane yakhe. Namanje usalala nayo ingane yakhe. Asibukele le video lesibone dukenzakalana. Into ongayenza wena like and share to comment to other people guys to watch this video. Share le video le mawuqeda. Ungitshele ukuthi ucabangani mawuqeda kuyibukela. Ngitshele ku comment section. Danko. Yona lena 7 years. Ngithi kamnandi, ngithinta kamnandi ngane. Okay. Manje ngithinta kamnandi ngiqale ngithule ngilalele. Ngithi mhlambe umama wayo nobaba wayo babeyenza phambi kwayo lento le. Ikuthinta kuphi? Ukuthinta yebo nje ngimasaja nje umzimba wonke like ubaba wayo nje. And iyamdlula yona ubaba wayo ngendlela ngisuke ngakhona. Hey. Qale lapha ekungiromenseni yabo ngaze ngathamba ngaba yiyo yonke into. Yaheva nami ingane. Kuthe isizoqeda vele kushuthi isizoqeda ngoba ngezwe ngiphaphama sekufutha ngaphambili yabo. Ukuthi lengane kushuthi yabo isiyaqe mina ngiphaphama nje siyaqeda ingane ukuheva nami. Ngivele ngiphaphameke mangiphaphama ngithuke ivele idilike yabo idilike like iyawa kodwa uthambile yonke indawo manje lokho iyangidla lento akimtsheni nobaba wayo mayifika ubaba wayo mayifika ubaba wayo eheva nami ubaba wayo uyeza ukuthi even nami ngesikhathi siheva nobaba wayo ngiyeza ukuthi kuyazwakala ukuthi bekunomuntu wesilisa kodwa manje akasho lutho. Kodwa uyeza ukuthi la kunenkinga ngizizwa kwamini ukuthi angiyena lo muntu engihlale ngiyima ngilala naye. Shutwa yokushela isidoda sakhe lo mfana la. Kuyacaca ngoba vele yabo ngendlela lengane yayingisebenzisa okunga ukuthi ngisho ubaba wayo akangishiyi ngifuthelwa njengayo. Yes. So akangibuzi futhi. Uyabona into ukuthi uzizwe ukuthi mawuheva nomuntu ngimanzi kodwa akakhulumi lutho. Akakhombisi futhi ukuthi uyangizwa ukuthi nginenkinga. Nje ukhombisa nje ukuthi uright uya-enjoy yena kahle. Okay. Kudlula 2 days. Makudlula 2 days iphinde ingane ngimasaje. Yabona ngithulela ukuthi ngifuna ukubona ukuthi kuzogcinani. Ngifuna ukuzwa futhi ukuthi yini lento engenza ukuthi kube buhlungu. Yes. Ngoba phela usezwe ingane emincane kunokubaba wayo. But ubaba wayo ngesikhathi mayiseheva nami angimuzi ubaba wayo kanje ngayo ingane. Iqale ke ingane into zayo ngalelo langa ngicanthi ngajumeka yazi yaqeda. Yathi mayiqeda isibuya okwesibili ngizwe yangimassage ngidida ukuthi into eyenza ukuthi ngithi iyayisibuya okwesibili ngaphaphama kufutha. Kanti kushuthi ayidelanga ngalelo langa ngaphaphama makufutha yona ikhanisa ngimassage. Okay. Kungicacela ukuthi lengane isike yangiqala yazi yaqeda. Okusho ukuthi manje siqalela phansi futhi. Because ngiyafuthelwa. Ngifuthelwa lokho ukuthi besiheva isikhathi eside. Okay. Ngiphaphama ngingakhombisi ukuthi ngibhekile yenza into zayo ingane ngimassage ngithinte kahle. Uyabona ukuthi lengane yenza into engathi ifundisiwe ukudlula ubaba wayo. Ingithinte yabona vele ngibe isidumbu ngikhombisa ukuthi ngilele flat. Ingithinte kahle ingane iqede lapho iheve ingane ngizwe ukuthi uyabona usayizwe ingane umkhulu lento yokuthi uzungathi uyabambeka mawungena kumina. Kodwa manje ngidida ukuthi ingane ngivele ngilale uyabona nje mayithatha umlenze ukuthi ngivumele lokho mayithatha ukuthi ngithambe nje ezifu ngilele flat. Siheve nengane heavy ingane mayiqeda lapho ke ngithi kuyinyakazisa ivele idilika ingane mayidilika futhi ngiyibuke ngithathila ngikhanyisa light mangiyibuka ingane ilele ngiyibize ngegama ilele ngiyishaye like ngishayela amathangeni ngishayela ukuthi ivuke ilele flat ingane ngoba kwababwayo lo wangisamfili ngisho ngathi akangithintanga ngisho ngathi akenzana angisanandaba nje nokulala naye. Shuthi kahle phela sengithambela lengane nje noma ngakuthiwa ngiphaphame iphezulu kwami sengithulela ukuthi ngoba vele sengiyakenjoy ukulala nengane and kusekunalento ukuthi mangiphoqile ngalala naye ngizophupha ngixabana nengane ngathi yangilwisa ingane yabo nje kwenzeke yonke leyo into leyo izisho futhi ukuthi ngilalelani nobaba wayo ikhona. So ngimtshela ubaba wayo manje sengithi sengiphinda kwesibili ngimtshela ukuthi nginenkinga la no 1 no 2 no 3
Hayi ubaba evelelo nami ke ngitshela ukuthi ngeke ingane encane kanjena yenze lento bra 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 kube kuthiwa inayo lenkinga ngabe noma wayo kusho ukuthi ayikwenza kuyo. Yabo okusho ukuthi yimi nje ingane engingayifuni vele i-step mothers izithanda izingane zakhe ngizoyishonisa mina lengane yena lengane uzoyishonisa mawukuthi mina ngikhombisa ukuthi angiyithandi because mangithi mina ilala nami okusho ukuthi fanele isusela endlini uzoyishonisa ishonise ngoba into eyenza ukuthi ihlale la naye ukuthi ekhaya kuba bayifuni nasekhaya komama yabayifuni. So ayinayo indawo yokuhlala mina mangithi ilala nami okusho ukuthi ngithaka ixoxe ishontsephi yabo angisakwazi ukuxoxa nobaba wayo ngoba ubaba wayo akafuni ngisho siye kubantu siyobheka ukuthi lento yenziwa yini. Kodwa mawuyibhekile ingane eyangempela nje ingane yabonwa nabanye abantu ingane yangempela. Alright, uthini njengoba ucedile ukubukela le video le, what do you think about this Maoledi?